nganza kwethu ngikhathazekile kakhulu esimene sibhekene naso special kakhulu kulesi sifo lesi sikhona namhlanje ngizosetha igama ngoba lesi sifo lesi igama laso bese ngibona ngithi mina sifa ngenkani virus manje ngoba into ekhona kulesi sifo ukufa okuthiwa kuyeza manje lokhu kufa ngawazi ukuthi kahle kahle kuphuma ukufa ngoba ngisho amanzi makuthiwa liyani izulu engene endlini ayavinjwa amanzi manje makuthiwa thina sifa ngenkani iyona into esengiyithe qamba igama leyo njengoprofessor ngoba ivele kwamina njena ngoba ngiphambi kwenu nje ngizoqinisa kakhulu idolo specially kubafowethu abayihamba baphuma ekseni bayoyiphilisa bayohlangana namhlanje kuthiwa bahlala endlini uzohlala kanjani endlini kubeni ulambile ngalesikhathi ke ulambile endlini angithi uzongenwa yizo lezi zifo kuthiwa seziyangena ingakho ke mina ngithe ngcono sifa ngenkani virus leli igama bese ngithi bafowethu fanele nazi ukuthi esimene siphila kusona manje fanele sikwazi ukuthi sisemzimeni obukhulu kabi futhi uhulumeni wethu osiphethe manje usethi asingaxhumani noNkulunkulu uthi asingathandazi kanti uNkulunkulu yena umuntu obaluleke kakhulu emhlabeni ngoba ngisho usuhamba emhlabeni ungakholwa ingubo yakho yokugcina iwumkhuleko mase kuthiwa singaxhumani noNkulunkulu sokuxhumana nobani manje ngoba nabantu abadala basemakhaya kusho ukuthi zivaliwe ukuthi sixhumane nabo ngoba bathi imisebenzi ayisekho kunomama bagqokile ngoba kuJuly nje kufanele bakhumula bakwazi ukukhumula siyazi ke mhlawumbe uhulumeni phela yena akafelwe akakwazi ukusho ukuthi lokho kodwa lento isibonisa ukuthi iSouth Africa yethu esihlala kuyona nesihlala ngaphansi kwamakhosi sakhela amakhosi nabantu abavotayo abantu bamakhosi lapha iSouth Africa sekuvele nje kuthiwa into iyavalwa manje singazange saziswe kuvele nje kuthiwa immediately liyavalwa izwe futhi number 2 mangahle nje ngimemezele nje mina ngithi mina immediately akungabe kusavotwa ungabona sengigijinyiswa kuma commissioner njengalapha eSouth Africa uthi makulahleka ishumi khisha u5 billion ugijinyiswa umuntu okuthiwa unecala uyabo yiyo lento engikhala ngayo kahle kakhulu bafowethu ukuthi nganza kwethu isikhathi sokuthi manje sibumbane kodwa futhi singaqhathwa ngabantu ngoba iSouth Africa ke hacaca manje ukuthi angiyazi ukuthi uhulumeni osiphethe iadvice uyithatha kumuntu waseAfrica noma uyithatha ngaphansi komhlaba noma ngaphesheya ngoba ngeke ukuthi kungama into eziningi ngenxa yokuthi into engabe iyavinjwa lesifo fanele ngabe kade savinjwa uyothi uzwa njalo futhi uzwa kuthiwa khona okunye ukufokuzayo futhi uzozwa nje lokho kufaka lokho kuthiwa kuyeza kanjalo ngifuna ukwazi ke manje ukuthi ke sibuthi kuphuma phi kanti lokufa lokho ngoba phela bona bayakwazi ngoba makuna amanzi fanele kuvinjwe eminyango amanzi aphuma eceleni bafowethu sekudlaliwe ngathi sekuyisikhathi sokuthi ke manje sikhulume ngoba kahle kahle manje izwe lithule kanti futhi fanele nazi ukuthi amakhosi ngekayikhulumela amakhosi azokhulunyelwa ngabantu futhi ngize ngithi mina kwakungcono emumva kanti sesibuka ngendlela eziningi izinto ezenzeka ngayo asiphathekile kahle manje futhi asikhululekile uyabona nje makuthiwa ungahamba ebusuku enye into leyo ngoba ebusuku lapha khona uthi uyahamba abanye abantu basebenza ebusuku abanye abantu uthola ukuthi ebusuku ilapha baphuma khona beyoyidayisela lapha bayidayisela khona ebusuku mase kuthiwa ungasahamba ebusuku futhi lesi sifa sikho ebusuku kahle kahle ingakho ngithi uhulumeni wethu ngiyacela namanje ukuthi iadvice ngilokhu ngishilo namanje ukuthi iadvice abamnikeza yona angiboni ukuthi khona umuntu wala eAfrica ngempela ongalethi iadvice ezogcina isihlukumeze sonke singama Africa ngoba sihlukumezekile ngempela ziningi izinto ezenziwayo sithule siyabuka futhi khona enye into nje yenzekayo futhi manje esiyibonayo ukuthi izogcina ibe inkinga kakhulu ukuthi kuthiwa akuvalizwe kungasentshenzwa kuzophilwa ngani ngoba nale mali sitholayo lencane yethi thina bomahlalela u350 incane mina ngithengisa kanje ekhaya ebuze likhuphukile isaka lu550 i50 iu40 ngizokwenzani ngoba u350 ngoba ngihola nje ngithi ngibuya nje edrobheni isiphelile imali ekusena ngisakwazi ukuthengisa inkwa leyo mali besibonga ibiyinhle kodwa incane ngoba nezinto manje seziyakhuphuka yikho ngithi uhulumeni kuwa ngizokubingelela namhlanje ngizokhonza kuwe ngoba ngibingelele nje bonke kodwa kuwe ngiyakhonza ngoba angiphathekile kahle futhi nesizwe futhi asiphathekile kahle futhi fanele nazi ukuthi manje thina abantu abamnyama asingavumi ukuthi silwe sodwa sidubulane sodwa thina ngenxa yezinto esezenzeka njengamanje singakuvumeli inhlobo nje lokho thina silwe sodwa kuphela asilwe nalesi sihlava esikhona ngoba kusasa nje mangahle nje lento ngoba eqhubeka kanje khona manje nje kusecacile ukuthi lelizwe ngoba livaleka nje lelizwe leli kuyacaca ukuthi belingavalelwa yona le COVID
belivalelwa indoda ethile yakhona la ngakithi kwaZulu ngoba mawuthi uyabukwa nalo kuhulumeni sesibuka ngathi manje lento sizobuka ngathi kahle kahle thina abantu bangakuleli side abantu abamnyama noma bakaZulu siyacwaseka lapha phezulu kuhulumeni bangakanani abantu bakithi asebegijinyisiwe lapha phezulu bangakanani abantu bakithi nje abangaphethwe kahle ekhundleni abakuyibona abantu abasiphethe kanti ivoti lethu thina la kwaZulu futhi mina lokhu ngishilo namanje alikho izwe elake laba neqhawe kumuntu uhulumeni osiphethe njengamanje ukuthothi kongisho ukhokho wakhona uthiwa nje wakwaba yiqhawe impela lelizwe leli wakwazi ukuthi aliphathe lonke izwe wazi kwenzeka into ezithile ubuqhawe kwabukhona ngoba ngilapha kwabulawa nje kwakuyiqhawe uShaka webo elabusa kwaZulu maningi amakhosi akahamba amaqhawe kwaZulu ngisho inkosi esanda kukhothama manje ibiyiqhawe ngoba buka nje manje siyakhala manje esilahlekelo lapha isilo sebuzile isilo umuntu omdala uyena bekade esikhulumela manje sebenza izinto obukhoma ngempela ngoba akasekho umuntu ade evele esikhulumela khona nje manje nje sigadile sithule siyanibuka nje uhulumeni siyanibuka ngoba nanga umhlaba ningakhuluma niqede kodwa ubambeni ngezandla phela manje ubambeni ngezandla yikho ngithi angifuni ukuyihlomisa impi ngoba mina ngayihlomisa mina ngakhuluma namanje ngithi akake kuvalwe eGoli ngithi kakuvalwe eThekwini kuvalwe yonke into manje sengizoba umuntu omubi ngathi manje ngizochitha igazi emhlabeni kanti cha akufuneki kube njalo amandla khona ukuthi lento ingenzeka ngisho kusasa ngithi nje immediately njengohulumeni lento angiyithandi kube ngamayenzeke uhulumeni ngiyacela namanje sisakunikeza ithuba awuyikhulume lezi zinto oyikhulumayo kodwa ungazenzi ngoba mawuqala nje ukuthi uyazenza kukhona lapho khona okuzoma khona yonke iSouth Africa uthatha iminyaka ukuthi kube nendlala kuleli zwe lakithi ungavumi mawuyindoda ukusetshenziswa ngabantu abathile uzodayisa ngabantu abathile mawuyindoda fanele umele ubudoda bakho uyabo mawuyindoda ufanele umele ubudoda bakho ukuze sizokwethemba phela kahle kahle uhulumeni akaphethe abafana sona abafana beimbuzi thina makube ubephethe abafana sinabo abafana beimbuzi thina bese ngamnika abafana bemlusele imbuzi ube uzongitshena ukuthi akwenzeki ukuthi manje hayi ifuneki lonto leyo ngeke sisayivuma ke lonto leyo uhulumeni webo asizukuyivuma ke nje lonto leyo awuzama ukuthi uhlale phansi kahle nabantu bakho lapha eCape Town nibuke lento nikhuluma ke manje ke no Professor u3 Second ngokuzalwa ngile kwahlabisa ekhaya enhlwathi ngokomuzi ngakhela amakhosi ngakhela inkosi yakwaNongoma uZulu ngaphinde ngakhela inkosi yaseMdletsheni yasemazimileni yakwaZungu ngiphansi kwamakhosi awu4 wonke lamakhosi engwakhele ungavela ukuthi uhulumeni immediately ngoba phela uhulumeni bekufanele ethi mhlawumbe kule nyanga njengabantu abayidayisela utshwala abayiphilisayo abhala uhulumeni ama notice board hayi sizoba nenkinga eSouth Africa ngenxa yeCovid-19 ikhuphukile asime kule nyanga sihambe sithenga ezitolo kube khona ukudla kwenza ukuthi kube khona ukudla njengabantu nje abayiphilisayo abayiphantela abafana abavuka ekseni abafana beyozama impilo yokuthi bathenga bayidayisele something yokuthi belale bedlile ngoba phela manje makunje ayihlali ayizukwazi ukuthi icrime ingakhuphuki futhi akuzukwazi ukuthi la kube nokuthula eSouth Africa ngoba indlala ibangulaka ngilapha nje ngoba ngikhala nje baningi abantu alokhu bekhalile bethi 3 second asaso lala sidleni 3 second asinagesi uyabo bakhala kimi manje mina makhulu ukukhalwe kumina ngcono ngitshene wena uhulumeni ukuthi phuma lapho ngoba kuncane lokho kwabonakala kwaNongoma khona isikhathi lapho khona sokuthi umuntu engasaqhashi ngocingo lwaKwaNongoma aqhashe ngocingo lwaseSouth Africa uyabonga uProfessor u3 Second ngithanda nonke ngithi inkosi nibusise nenisebenzayo esikhathini sanamhlanje siphila